lethu Victor mhlambe ngiqale la makuthiwa ezikaMagebhula umlando omfishane nje uMagebhula uphuma kulo lesifundwazi ubaba wethu osiphethe sonke umkhathini umlotsho ubaba odabuka la noma aphelela ko Alex kodwa yena wala ngokukhulu ukuthobeka njalo masize kule province noma ngabe sihlala noma yiliphi iqembu siyahlangatshezwa airport uthando esulithola kule province nesupport evezwa abantu le province inabantu abanothando abawomo ngomdlalo webhola kufanele kube iyona ndlela esihlanganisayo siyazi ukuthi ke khona la kuthunukele khona ngendlela engihamba ngayo izinto kodwa sithi kubalandeli bethu whether bafikile egroundini noma bayobe bebuka kuma TV isupport yabo siyayizwa iyasifudumeza isinika lamandla ngicathi iqembu lenza kahle kakhulukazi kule season ngenxa yemfudumalo la siye khona whether sise Cape Town noma sila awukho umdlalo esike sawudlala la kule province mangikhombula kahle la singakaze khona sigcwalise khona stadium njengoba ushilo ke kumdlalo okhethekile iderby umdlalo okhethekile iderby yaseNingizimu Afrika ayifani namaderby awonke amazwe la ubona khona umama engaphesheya ubaba engakwelinye uhlangothi kunokuthula so iderby yethu inokuthula asithi nje abafike amabhakaniya aphinde futhi azosupporta sizozama ukwenza lo mlando ongakaze wenzakala ukuthi iqembu lethu linqobe okwesithathu kulandelana inkomishi kwagcina ngo 20 September laba sishaya khona ngo 1-0 ngeke ngisisho sponsor kukora uTefu Mashamayite kodwa ke sizozama ukushintsha lo mlando ukuthi khona endaweni yesigameko yebo khona eMabhida so eMabhida ila kwenzeka khona igameko siyafuna ukuthi siphinde futhi senze esinye isigameko senze nomlando siyabonga kakhulu kuba kule province.